Uyambanda bese uyaphila kambe uphasa i-channel Netflix lezobaleni ukufanele ukusubscribe nokulike le video ungaphinde uyolike namanye amavideo bheka namanye amavideo. Abantu abaningi bayayithatha le number yami bayigcine emafonini abo every time bephupha befonile kodwa wethu bashela ne-channel more often ngoba angeke usize ukuthi uthathe le number uyigcine umfonile but you don't visit the channel, you just have ukuthi le number bona inamba yami ngiyifonile kuphela kusona ekuseni 5 number uSimphiwe Mtshali Simphiwe Mtshali lipasta ngiyabingelela ngicela ukubuza kuchaza liphupha ulwa nomuntu ongeswani naye futhi la ulwa nesitha sakhe an enemy a rival nakuke la singakusho ukuthi number 1 uphupha ulwa nesitha sakho sithatha njengophawu oluhle uma usehlula ngoba lokho kusho ukuthi uNkulunkulu ukunikeza amandla nesibindi futhi ke uzoyehlula yonke imizamo emimbi yalomuntu yokukukhaphela noma yokukuthakatha yokuloya yokukucelela phansi ngokaLuka 21:15 ngokuba mina ngiyakunika umlomo nokuhlakanipha abangemelani nakho bakuphike bonke abayimbi kini. 2 Kuyenzeka futhi uma uphupha ulwa kuba uphawu oluhluma usehlula isitha. Lokhu kusho ukuthi uNkulunkulu uyakulwela futhi ke uyakunqobela izitha zakho uma ungumuntu okhulekayo. Yabona Amahubo 143:12 uzinqume izitha zami ngomusa wakho babhubhise bonke abahlupha umphefumulo wami ngoba ngiyinceku yakho. Kanti Exodus 23:27 ngiyakuthuma ukwesabeka kwami phambi kwakho ngibasanganise bonke abantu ozafika kubo ngenze ubake zonke izitha zakho zikufulathele. 3 Kuyenzeka futhi uma uphupha ulwa nesitha sakho siqhubeke nokuthatha njengophawu oluhluma usehlula olusho ngokwesintu ukuthi isidalo sakho simelene nabamelene nawe. Khumbula ukuthi wena usubulele ngesikhathi ulwa angeke ulwe velele. So ngokwesintu ngeke uthathe ukuthi ke lokhu kusho ukuthi isidalo sakho simelene nabamelene nawe. 4 Kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ulwa siqhubeke nokuthatha njengophawu oluhle uma usehlula isitha sakho ngoba lokhu kungaphinde kusho ukuthi ima ukuthi kunemithi noma iwasho oyisebenzisayo sinamandla futhi ke iyehluleka imithi yesitha ukuthi unqobe. Kunaloko iyona lemithi yakho enqoba isitha, enqoba amandla esitha, enqoba imithi nezigadlo zesitha. Uma ukuthi nje umuntu kunezinto ophunga ngazo wena yabona ngoba kungenzeka uphupha unqulwa nalesitho sihlule ngoba vele wena umandla ngemithi njengamanje, umandla ngiwasho njengamanje. 5 Kungenzeka futhi uphuphulwa nesitha sakho siqhubeka nokuthi thina kuwuphawu oluhluma usehlula isitha sakho. Lokho kungasho ukuthi uma ukuthi wena njengamanje umuntu ogadla ngempinda mshaye, umuntu ogadla ngempinda, cha iyakusebenzela esitheni sakho ngoba leli phupho lingafika ngoba wena umandla ngempinda usanda kulungisa izinto zakho, usanda kucupha impinda yabona. Ngesikhathi kuphupha ulusha isitha sakho kusho le mpinda isiyawenza umsebenzi kulowa muntu. Azivale ukuthi noma sikubike kodwa uma uphupha ulwa nesitha sakho kodwa sikwehlule. Lokhu kuphawu ngempela. Lokhu kungasho ukuthi isitha sakho sikugadla ngemithi enamandla okungelolo ukumelana nayo. Yabona. Yebo siyabonga. Ungathi ungalike usubscribe kule channel. Unikele futhi ukuthi uyafisa ukunikela. Yeah, sabona. Sabona.